Asikubiyelele kama kupastor Ningi Charlie Flick inamba isense kuphela uma ungumlandeli so ngene isenze FM ama kuphela uyisense ku direct call ne WhatsApp ne messages awasebenzisa ama WhatsApp awasebenzisa ama SMS sibheka la unomvelo biyela nomvelo biyase biyase uthi ngiyabingelela ngicela ukubuza lokho inyama yangaphakathi usukusho ukuthini so nake singakusho number 1 uma uphupa inyama yangaphakathi kuwuphawu lobi uma uyibona luvamile lokubika umzuzu omubi ozofika uhambisana nosizi yesililo esingase sifike ngenxa yokuphangalala komuntu omaziyo. Umshumayeli 3:2 kukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa. Kwabasekorinte bokuqala chapter 15:21 ngokuba lokhu kufa kweza ngomuntu. 2 uma uphapha inyama yangaphakathi kuwuphawu uma uyiphethe lungasho ukuthi kungenzeka uyaxwayiswa ngengozi okukanye ngabe umkhuhlane noma ke usizi nje olungase lokwehlele. Izaga 22:3 oqondileyo uyabona ubube acashe kepha ongenalwazi nabo abangenalwazi bayadlula bahlupheke ngakho. 3 uma uphupha inyama yangaphakathi uphawu uma uyidla lungasho ukuthi kungenzeka ukugadlwa ngedliso noma ke ungase uhlangabezane nezinkinga nezinkathazo endleleni yakho yempilo. Amakhosi esibili chapter 4:40 base bethela isobho ukuze amadoda adle kodwa lapho sebeqala ukudla isobho bamemeza kakhulu bathi umuntu kaNkuluNkulu kunoshevu ebhodweni ukudla kwakunganambitheki kwakunambitheka njengoshevu ngakho ke babengena ukudla so kuyaba yidliso uma uphupha inyama uyidla. 4 uma uphupha inyama engaphakathi kungaba uphawu uma uyiqhamile ngaba uphawu luhle uma uyigeza olusuke lukhomba la isinyathelo engenzeka uzosithatha sibese senza ukuthi ukwazi ukunqoba noma ukulungisa noma ukuxazulula inkinga ngempumelelo. Kuhle ngesikhathi uyikorobha uyigeza ngoba kukhomba lesinyathelo sokuxazulula sokulungisa noma sokuqeda inkinga noma izinkathazo empilweni. 5 uma uphupha inyama yangaphakathi uphawu olubi uma ingcolile lingavela ngoba likukhomba ukuthi kumele uqaphele noma ukhuleke ngamandla ngoba kungenzeka njengamanje umuntu osuke egadla ngento eyisichitho noma umuntu osuke lapha namekwa ngamathunzi obumnyama noma ngemimoya yobumnyama ezomngcolisa lo muntu osuke ephupha besibheka inyama yangaphakathi ukuthi ngisho ukuthini uma uyidla osathi uma uyibona kungasho isifo kodwa uma uyiphethe kusengaba isifo kodwa kusengaba ingozi noma umkhuhlane ongasho ukubambe. Side number 3 kungenzeka ngesikhathi uyidle kube uyidliso esuke liza noma ke nje kukhona inkinga ozothola kuzona. Side number 4 kungaba la uma uyigeza kukhomba lesinyathelo sokusombulula inkinga lesinyathelo sokuxazulula inkinga lesinyathelo sokulungisa inkinga njalo njalo. So noma sokulungisa impilo sokuqondisa impilo sokuhlela impilo. 5 sathi sithi ke luba uma lenyama ingcolile ngenzeka uyibona ingcolile lokhu kukhomba ukuthi umuntu osuke egadlwa ngento elisichitho lo muntu osuke enamekwa ngemimoya yobumnyama emimbi. Siyabonga.